gift ethu wonke. Niyabona bazalwane bekani mina. Niyabona yoba kuze Good Friday. Yoba ngibiza abafundisi abahlukahlukene. It's not within it's for the fun. Yoba kuza nabafundisi abahlukahlukene beza nama gift ahlukahlukene. Oxolo ungumpostor. Umashini uyi-teacher. Right? Nomunye ungumvangeli. Why? Because the church, in order to church to be built up, was a lucky. Funeke wonke nama gift are manifested in numbers one. Itulele. Hallelujah. Right. So to prepare God's people, to equip the saints. Ability to train the saints. So when you come to, can you borrow me your phone, sisters? When you come to the church, yes. When you come to church, the church of Agilo must be able to train you, or either that church must be able to equip you for the work of the service. Khona imishado edilekile, khona abantwana ababalekile emakhaya, khona amadoda afile, khona abantu abasha bashonile bebulawa ukuthi they were not trained. So every time you come to the church of Zagulo must be able to equip you, must be able to train. You see, the church, and that's why uNkulunkulu uma ngabe uqala umuntu engumvangeli, kodwa lo muntu lo hamba hambe bese aba teacher makahlele sonto, awukwazi ukuba umvangeli sontweni lakho. Because you can't be an evangelist in the church. So in the church you evangelize, but you're also teaching. So the church must be able to train and teach you. And listen to me. Every sermon is like kai. When I'm offering kai, ungalali pe. Fumuna. Lo kamasiku quiet bonke balele. You review the sermon. You review. Ibuyelele the sermon to ubaba bekathini lapha. Lethi Bible labazalwa only those who are studying the word of God will understand this one. Lethi Bible labazalwa baseBerea, they were more noble, the Bereans. They were more noble than the Ephesians. Because laba baseBerea, when Paul was preaching during the day, after Paul entered the Bereans bazohamba bayoshouting abelezi into Paul azikhuluma ziqiniso na. So makabayenza i-reviewment. So that's why when you come to the church, carry a book, right? Carry your Bible. I don't encourage you to carry a cell phone, right? Sikiti, my party phone. It's okay. When the time goes on, I don't advise you to carry a phone. I advise you to carry a literal Bible and carry a literal journal. This is what you call a journal. You write everything. When I'm teaching, you write. Then you go to the notes and say, Ephesians chapter 4 verse 1. Abapostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi, abafundisi. Dinenza ngizobhalile Joshua chapter 1. Angeke ayikhohle lethu because why? Uyibhale phansi. Uma ngabe awubhali phansi uzokhohle. I love also that Bible. Ngento ngisho ngithi yeah, I want the Bible. Wena
You see, when you carry a literal Bible, this is what's going to happen. You're carrying a literal Bible. This is a hard copy, not a soft copy, because the Bible on your phone is basically a soft copy. This one is a hard copy. So this one, let's cut you phone. You mark. Let's cut you phone. Then pretend marking up your mark. Then we call. They call us. This is the difference ke umuntu ophethe ini i-cell phone nomuntu ophethe ini iBhayibheli lapha. Ophethe i-cell phone unlimited. Ophethe iBhayibheli amaphela. Ikhona basama. So carry your journal and follow these things mangishumayela. Musuba entertained. Musuba entertained. Musuba entertain. Lento engishumayela isithathe zonke. Mangishumayela ngomshado ukuthatha. Mangishumayela ngabantwana ukuthatha. Mangishumayela ngemali ukuthatha. Akuhambe ukufunda kulale. Kuzokusiza. And once waqala wanaka izinkosi, it will bring you progress empilweni yakho. I told you, and I'm saying again, the word of God will make you. Okay. The word of God will make me. The word of God will make you. It will make you what it says. It will make you. Would you just follow me? I will make you. So Yobula, you are here to be made. Who making? Who process of making? Making you a good wife. Making you a good husband. No, not good. No, not good. Making you a godly husband, making you a godly wife, making you a godly parent, making you a godly single parent. If Bible lizokwenza, you'll be a great wife, you'll be a great husband, you'll be a great parent. Parenting abantwana without the Bible is nonsense. When you parent abantwana without the Bible, that's nonsense. So parent kanjani abantwana without the Bible, because it is the guidelines. The Bible iphethe wonke ama guidelines ukuthi umntwana umkhulisa. Yini lisho lithi ke khulisa umntwana ngendlela azothi masakhulile angasuki kuyo. When umzali, you read the Bible, you will raise giants. You will raise godly kids, not monsters. When you are raised through the Bible, you Mama ta usebenza lapha esikolweni, am I right? Christian school and it. Yes. Bathi lapha Christian school lapha into kanje baleke. No, lapha esekunda. Bathi abantwana bakhona bafundiswe ihumor. Bathi abantwana base Christian school uma bahlanganisa lokho uthi angaze ngibona abantwana abahambu kangaka nabahlelipha kangaka bafundile. Because I trained from young how to respect, how to be a human. You see, I had abantwana bethu abaphuma esikoleni bakwaza lebona. Ilwane mosilezo. These are animals. Kuthi niphuma esikoleni ikwaza ngaphandle. You're not humans. You're just animals. Wabona phela kuthiwa abelungu bakwazele ngaphandle. Nina makafura nina. Ngifuna kwenziwe la nini? Yena kafars. Kuthi phuma isikolo, kaba kusho wena azange subject to enjoy because you were just ready to phuma isikolo ngikwazi ubani. Unokusatana phakathi. We are a satanist. But you know what makes that? You know what makes it? It is because the government ikhiphe lento eyakhala umuntu. Yebo. You understand? Amithi vele umuntu akakhiwa ngenye into. Noma ngamike education umuntu akakhiwa i-education. Umuntu wakhiwa iBhayibheli. Yeah. So you never be a good parent. Go.
umzalo oqotho. Ngeke ube umamazala oqotho ongafunda iBhayibheli, because uzokwazi ngani ukuthi umamazala uyetha kanjani, because it is through the Bible that you know ukuthi umamazala okuyena yena wayeqotho eBhayibhelini uRuth, uLothi unawo. Ngeke ube umfazi oqotho, ngeke ube umzalo oqotho, ngeke ube indoda eqotho. Babu, you have to study the Bible. Ushers, I don't like what I said about materials. Can you shift the Babu? As you said about or we shall be found in a teaching of I shall close that. Nangfa Umama Babantuan. You'll never raise those kids. You'll never raise these kids in a godly manner. Uma ngabe ningafundi iBhayibheli, because how you gonna know ukuthi umntwana ukhulisa kanjani? Labantwana bonke nabathi iBhayibheli bayisibusiso esivela kuNkulunkulu. Now umbuzo uthi ke labantwana lesibusiso sikhuliswa kanjani? Because umntwana kufanele makalala ufunde levesi. Umntwana kufanele umfundele umdlalisele music. Ungamdlaliselile kanje, umdlalisela amapiano lomntwana. Uzoba sifebe lo mntwana. Uzofaba early age uzofeba. Uzojwayela ukudlala isiko leseminari. Nikhona bazalwane. So lo mntwana ufunda music. Ufunda sabopopayi ayakhona. Labo popayi ufuna mamadala abadala. Jesus, angel, God, Holy Spirit, Holy Spirit. Jesus, abantwana ukhula lento la ngoba umntwana ulala kwathi umntwana uvula i-brain yakhe ivula from 0 to 12 bese yafana yonke into ofundise yona from 0 to 12 makathi 13 ukhipha yonke into ofundise yona. So we never raise these kids in a godly manner. You'll never raise giants. Shall we go with that? But the Bible builds you. The Bible builds you. I said, okay. The Bible builds you. Yeah, work. The Bible wants to be a manners. It wants to be a respect. It wants to be a sense of humor. Amen. So moya wa abaapostoli abaprofeti bonke labantu abakhiwe laba abantu benzela ukuthi bazokwakha wena ukuze wena ube uphelele uphelisele umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Shane Nkulunkulu ezakhe. So they go and do a review after Shumaili. How about we are going to take Shumaili today? And ngabe yiyo na right. All right. La I guess okay. Ngifuna uphendula lawo mbuzo. Many of you are looking for prosperity. Wonke umuntu uthi I want to be successful. Wonke umuntu uthi ngifuna ukuba excuse me, ngifuna ukuba prosperous. If you were successful and prosperous and successful, but uNkulunkulu gave a receipt yokuthi umuntu mafuna ukuba prosperous uwenza kanjani, but we don't follow that receipt. Size sabe siyothwala, sabe siyoganga, sabe siyozisa, but it's in the Bible. Kuthi mawufuna ukuphumelela uwenza kanjani? Ake sifunde Joshua chapter 1 verse 6, 7 and 8. Verse 6, yeah. Qina. Yeah. Ume isibili. Yes. Ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona. Qina kuphela. Yeah. Ume isibindi kakhulu. Yebo. Uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose. Yeah. Inceku yami. Yes, bazalwane. Amen. Uthi uqaphele ukwenza ngokomthetho
akela ngayo uMoses imbazane asisho sonke imbazane cela sikhulume sonke ngiyacela ngiyalazi bahle come on yeah. Now, it's very funny because uNkulunkulu is telling Joshua ukuthi Joshua akamlalele uMoses. uNkulunkulu engasuppose bengifuna uNkulunkulu athi ke masekhulume mina Joshua lokhu uMoses akushilo ungakunaki mara uNkulunkulu uthi ke qina kwisibindi uthi yenza sure ukuthi yonke into uMoses akufundisa yona uyayenza. Why? Because Moses lento ayishoyo kuwe akayithathanga kuye uyithathe kimi. Ikhona bosana. Amen. Khona abantu abafeli sokuthi athi mina ngeke ngilalele umuntu ngifuna ukulalela uNkulunkulu. Sis. Khohlwa uNkulunkulu akaphaphi. Ngeke kuyehlele nje wena wedwa ukhuluma naye. uNkulunkulu usebenzisa umuntu. Ngithatha yonke lento ayishoyo uMoses yenza njengoba usho wakhe yenza. Qhubeka sisi. Ungaphambuki kuwo. Ungaphambuki ya ngakwesokune. Yebo. Noma ngakwesokhohlo. Ukuba ube nempumelelo. Uthi ungaphambuki ngasokunene noma sokhohlo ube nani senze ube nempumelelo. Yeah. Noma phi lapho uya khona. Noma la ekhona lento Moses akufundisa yona ungaphambuki kuyo. Lencwadi yomthetho mayengasuke emlonyeni wakho. No. Uzofeyila ukuthi wena uma ngikhuluma ungithathela phansi. Ngicela uzofeyisa ukuthi wena mangikhuluma ungithathela phansi. Mangikhuluma uthi ubaba uyasho nje. Kanti uma hlakaniphile uzoyithatha izinto engiyishoyo. Amen. Mangokuyala uzoyithatha into engiyishoyo. Mangoku-advise uzoyithatha into engiyishoyo. Because izinto engiyishoyo angizisho ngengqondo yami ngizisho ngithatha from the Bible. Mantabasha, let me tell you. Take this advice. If you don't have a study plan, right? Uzofeyila. Yonke into ongayiplaneli uyiplanela ukuyifeyila. Yonke into ongayistrategize ukuthi lento ngiyayistrategize ngifuna ukuyimisa kanje. Tell me. Imesa ayikhluli, nescience ayikhluli. Ihlulisa ukuthi uyiya ngenhloko. Uya ngenhloko yakho. You don't have a study plan. What is the plan? When you Pep Guardiola ezodlala imesh ezodlala iMan City neArsenal bazodlala kunabantu abahleli baphethe nethiwa i-study plan. No, it's a game plan. Labo abakhulumi babuka imap phela ukuthi ngabe labadlali bagijima according to the plan ekho. If ever unama plans ngento yenzayo ngeke ufail. That is why kuthiwa ke ku-business mawuthi ufuna ama-finance kuthiwa where is the business plan? Analyze kodwa noma yini approach wangayiplaneli izofeyila. Nomshado ongana plan uzofeyila. Uma beyasebenza awunama goals nama plan uzosenza unyaka uzoqede ungabuki ukuthi wenzani bese uthini imali yamtshotshwa ngotongolo shaka ngotongolo shawuna plan. Uzimakana ipi plan? Ipi plan yempilo yakho
yakhe impilo plan impilo yakhe iplan uyaphi because iplan imap is a map that channels you buhamba is a navigator that channels you. Where is the plan? Where is the plan? Try this thing, but and I'm telling you. Number 2, more than a plan was shy. Number 2, if you have pride, ungafuni ukuzwa ngabanye abantu uzogida ndawonye njengesangoma ngoba lento okuyo wena umpumi bekakuyo last year but ipride yakayivumeli lombuzo umpumi ukuthi usafari seyini wena ngiyeza ukuze mina ngingayisafari into esafari Then I'm through sense. From what is in too much, no A. No candidates out grade 12, no yada. Nina Bada went to grade 12 last year. You don't have to suffer the same things as suffering. You go and make an appointment and say, sit with us. Tell us what to wear. Ye, Nina, we want to late to pick up. Ngibona ukuthi mina ngidlalile ngibona bemfundo kodwa bengakatholi ukuthi kunomuntu ongcono ongangenzisa lokho emigwaqo. The Bible, in the multitude of the counselors, a nation will stand, but where there's no counsel, a nation will fall. Mama, empilweni yakho mama nama advisor. Mazibu, mama nama advice, mama muntu uzoma advice, you will always fail. Empilweni yakho uthube nabantu akusurroundile ozobuza ke. But the pride yakho, le pride yakho ethi kuwe angizukuza muntu ufuna bangibonise ngiphumelele, you take it wrong. Don't call it a good night. So, into ngitshela yona yenzenjani? Yithathe izokusebenzela. Ngoba ngiyithatha engqondweni nami ngithatha ezweni lenkosi. Bana ngaba bese ngibathi cha bese ungayicala ukuziyeke, ungayicala nje. Yeke. Yeah. Athi baba, yeah, angeke ngisebenze. Hear from me. But yonke into ifuna ukuthi ibe nani the plan ozoba nayo ukuthi lento ngiyayithenga kanjani. Na uthi ke Moses uthi uNkulunkulu ungakhohlwa wena Joshua ukulalela yonke into akutshela yona no ufuna ayakutshela akutshela yona because it's past Moses akasekho. uNkulunkulu ukhuluma ngomuntu ongasekho ukuthi ke uMoses bezinto akutshela zona lezinto lezo zithathe uzenze. Uthi ungaphambuki ka left ungaphambuki ka right uthi ngoba mangabe wenza kanjalo uyophumelela. Amen. Khona basana? Amen. Njengoba ke ngiyophumelela. Njengoba ke ngiyophumelela. Yes. Funa ke siqhubeka sisona. Verse 8. Yeah. Lencwadi yomthetho mayingasuka emlonyeni wakho. Lencwadi yomthetho siyonke lencwadi yomthetho mayingasenjeni mayingasuka kuphi emlonyeni wabani? Yiphi incwadi yomthetho? iBhayibheli. It's the Bible. Uthumela mayingasenjeni mayingasuka emlonyeni wabani emlonyeni wabani. Okay, namhlanje ngifuna ukuthi ke ubani ngifuna ukuthi ke thina bazali siphumelela kanjani? Question yami intshintsho wena mila siphumelela kanjani? Le ncwadi yomthetho mayingasuka kuphi emlonyeni wami eqhubeka. Kepha wozindla ngayo imini nobusuku. Ithi iBhayibheli salithi lithi kepha wenza njani? Kepha wozindla siso sonke kepha wozindla ngayo imbazana imini. Lithi uzinda ngeenkinga zakho. Lithi uzinda ngeenkwelete zakho. Lithi uzinda ngama problems zakho. Lithi uzinda ngani iBhayibheli?
uzinde ngencwadi yani yomthetho. Uzinde imini kuphela. Lithi imini nani? Emini nobusuku. Wozindla ngayo inbazana elinye lithi ke you shall study this book of the law day and night. Sometimes he will say that. Some will say study it day and night. Some will say meditate with it day and night. Qhubeka. Ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshiweyo. Lithi wozindla ngayo lencwadi yomthetho ukuba uqaphele ukwenza ngakho konke ekushoyo lencwadi yomthetho. Right? Lithi ke when you meditate or when you study the book of the law day and night, lithi you will be able to do according to the word what it says. Then emva koloko Ngokuba lapho uyawuhlahlamelisela indlela yakho uphumelele kahle. Lithi mawuyenza kanjalo uyowenza njani? Uyokuhlahlamelisela indlela yakho bese wenza njani? Uphumelela. Ngicela bona abantu bathi ngifuna uphumelela. Ngikunike receipt. Ngikunike receipt. Lithi once wazindla ngale ncwadi yomthetho. Lithi mawuzindla ngayo ubusuku nemini. Lithi uqaphela ukwenza yonke lento elisho. Lithi lokuhlahlamisela bhekani mina. Ukuhlahlamisela kusho ukuthi ke yes, ukupave indlela. Kusho mangaba makuthiwa kuyahlahlamisela, kusho mangaba akunandlela. Right? Akunakuvalekile. But now indlela iyahlahlamisela, iyapave indlela. Just look at that. In the word of God, as you study and you meditate and you do, it will pave the way for you. The word of God will pave the way for you. Shout, it will pave the way for me. Basically, then, man pave indlela yakho, man hlahlamisela. Lithi then uzophumelela kahle. Njengoba ngiyaphumelela kahle. Lithi then uphumelele kahle, sonke uzophumelela kahle. So ufuna bangaka abafuna uphumelela ngicaba phambili sezandla. Why ufuna ama shortcut kanti khona izwi leNkulunkulu? Why ufuna ama shortcut kanti iNkulunkulu ukutshela ukuthi uphumelela kanjani? Ngale ngesingisi bese siyathandaza. Verse 7. Yeah. Ngicela yes, verse 7. 7. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Yeah. Do not turn from it to the right Yes. or to the left. To the left, yeah. That you may be successful wherever you go. Who will be successful wherever you go, do not neglect what Moses has told you. Then you'll be successful wherever you go. Alright, go back here. That's 8. Do not let this book of the law depart from your mouth. Depart from your mouth, yeah. Meditate on it. Meditate on it. Meditate on it. Meditate on it. Or study on it. Or meditate on it, yes. Meditate on it day and night. Day and night, yeah. So that you may be careful to do everything written in it. You see, if you meditate on it, uma uzindla ngencwadi yomthetho uzokwazi ukuba careful ukwenza lento elisho. Because kusekwenzeni la izwi lenkosi liqala ukusebenza khona. Ngiliphi statement sami? Kusekwenzeni la izwi lenkosi liqala lenza umsebenzi khona. Yingakho athi James ke yibani ngabalizwayo balenze. Uthi ngoba umuntu olizwayo angalenzi ufana nomuntu wenza njani? Ozibuka esibukeni semvelo maqeda khohle ukuthi unjani. So izwi lenkosi liqala ukusebenza uma uqala wenza njani? Ulenza. Buzi makani uyalenza izwi lenkosi. Now uthi lo mlobi sengeva. Uthi lo mlobi ke uma ngabe ufunda le ncwadi yomthetho bekani mina number uthi ngabe ufunda le ncwadi yomthetho. Number 2 bese uyaqaphela ukuyenza lento elishoyo. Nikhona bazalwane lithi uzophumelela.
Why? Because izwi lenkosi lifana netoshi ebumnyameni. Makumnyama tsu, once othola itoshi, laba abanye bangana toshi bazohambe kumnyameni, but wena you proceed endleleni. Yingakho uDavid athi izwi lakho lisibani ezinyaweni zami. Ona ukhuluma nani basaba? Anakabosha nalabasa. Hanjeza bathi kumnyama amadlozi avalile kumnyama akwenzani next. Yes, it's okay. Amadlozi avalile ngithi. But wena once wathola izwi lizokhanyisa. Awudingi ukulayita amakhandlela. Ungasalayita amakhandlela. Because why? Because ilight lamakhandlela lincane. Yenza njani? Thola izwi. Uthi uDavid izwi lakho Nkosi lisibani ezinyaweni zami. And remember, light gives direction. See? That is why you whole lagle back. You're gonna get a direction. Because all these days you were wandering around. But immediately you told her easy, the way it will give direction. Because light gives direction. Uma ngabe ngiduka kumnyama kule ndawo ngisesabeleni kumnyama ngibuka nje ukuthi kukhanya kuphi bese ngithi nawo umuzo okhanyayo lapha bese ngithi ngidrive ngiye ngakhona mangifika khona ngizobuza ukuthi ukuphi kaSikhosana bazongitshela mara yini engidonsela ngidonsele yini ilight. So izwi lakho uthi uDavid lisibane ezinyaweni zakhe. So uthi uDavid uthi umlomo ke uma ulihlola bese uyaqaphela ukulenza uthi uzophumelela. Ikhona bazalwane. Uzokwenza yani? Alithi maybe lithi uzophumelela. Alithi mhlambe lithi uzophumelela. Kusho kama izwi lenkosi linamandla okufoster isuccess ne-breakthrough yakho noma kuthiwa isibongo sakho sasazi noma kuthiwa waloyo wavala into zakho izwi lenkosi lifike likhanyisa sebakhana lekhanyisa uthi David lisibani uthi likukhanye endleleni yami lisibani enyaweni zami. Now izwi lenkosi malifika likhanyisa, oh my God, malifika likhanyisa izwi lenkosi ngeke kuphinde kucime empilweni yakho. Sebakhana ngeke kuphinde kucime empilweni yakho. Kuyahluka ukukhanyiselwa ngamakhandlela ngoba kuyacima futhi because yowalayita futhi sebakhana kuphume emakhandleleni. When you observe yonke into oyifuna isezweni lenkosi yonke oyifunayo. Your business is in the way, your success is in the way, your marriage is in the way, your education is in the way, whatever you want is in the way. So that's why Satan angayeka wenza yonke into but Satan akafuni ufunda izwi lenkosi. Why? Because he knows immediately ufunda izwi lenkosi you get a break. In the world there's business ideas. In the world there is kuba lithi iBhayibheli lo mzalwane lo luthi uPeter uvalelwe ejele uboshiwe uvalelwe ejele. Lithi kwafika ingilosi yakhanyisa lithi kwafika kwamaketanga ezandleni zakhe lithi emva kwalokho kwakhanya ejele lithi emva kwalokho uPeter yathi ingilosi asabe Peter ithi ingilosi uPeter asabe uthi uPeter lo ikhiye zikunogada ithi ingilosi Peter lalela sekufike mina sabe
Sihamba kanjani ikhizi kunogada? Ngoba ngigadwe ngamagadi awu-14. Ikhizi amagedi zonke sikula magadi. Ithi ngilosi Peter, ngithi kuwe asaba. Uthi Peter asambe. Yabona into esiphethe? Ukuthi kuthiwa lo mndeni ama-generations awu-4 wonke ayahlupheka. Mayifika kuwe, sikisi badala. Mayifika kuwe kuthiwa asaba. Uthi usoba kanjani ngoba le mndeni lo vele uyahlupheka. Uthi lalela sikita sambe. Usubuza sambe. Cela uhambe lomnyama. Shut up. Uphilo valiwe. Uthi uHerod ngiyombulala kusasa uPeter. Yafika ingilosi yangena yangacela permission yangena ngoba uNkulunkulu asazokukhipha wena enkingeni akayicela permission yabazali. Shout him Lord. Khona abantu Jehova ufuna bakhipha. Khona abantu Jehova ufuna bakhipha la enhluphekweni. Khona abantu Jehova ufuna bakhipha ebumnyameni. Shout ngaphoma la. Kuna maketa mezani. Ingilosi mayifika ayike Peter ngicela sabita sami. Peter no sohamba kanjani ngoba ithi nyango khiwe ngamagate awu-3 akhiwe nami ngikhiwe ingilosi imshaye hlangothi kuwa magate ngaphandle kwekhiza nogada bathe ingilosi ngilandele Peter ayinamandla lento siphethe bazalwane lento lebazalwane mangakayibona amandla akhona ngiyakuzwela mina ithi ngilandele Peter uPeter ayilandele lithi babili mabala lengilosi bayilandele uPeter balandele ingilosi lithi gate lokuqala makasonto Peter livuleke khona iminyango ezofuneka uza ungakafiki kuyo memeza uthi yimloyo khona iminyango engeke ifuna uyiphushe ngoba uyobe ungasahambi wedwa ngoba kunengilosi kaNkulunkulu ehamba phambi kwakho memeza uthi yimloyo noma ubona uPeter beza Hallelujah. Peter. Gate number 1. Or project gate number 2. Jesus. Nobody went outside. Imnyango khona ivuleka manje kanje. Technology dali khona. Jesus. Hallelujah. When you are in your work, the technology khona. Let you feel we gate look clean and formula strategy. Gate look clean. Oh yes, Jesus, hallelujah. I'm your prophet. I'm a gate to three. Vulege plenia. Your prophet. I'm a gate to three. I'm a gate to three. I am vulege plenia. Those spiritual gates. I am vulege plenia. Shout I am vulege. Shout a fulegile. Jesus Christ. Chemangala yasebenza nje. Likaphumele, lithi Peter makaphumele estradini, litathule. Uthi Peter masaphumela ukuthi manje sengiyazi ukuthi man akusile iphupho lento. Ingavuse. uNkulunkulu masakwenzela izinto uzoba sengathi uyaphuma. Ngoba sengathi uyaphuma ngoqala ukugibela yakhe imoto. Ngoba ungathi
help me. Kuyoba ngathi uyaphupha umsulwana. Give me the key, give me the key, give me the key, give me the key, the key, the key, the key, the key, the key, the key. Kuyoba. No. Yeah, house key. No, kanamizi. Ngabaqashi no. Ashile no. Yes. Kuyoba ngathi uyaphupha. The day bekunika ikhiya zendlu yakho. Hey! The day bank ikunikeza ikhiya. Shout him loyal, him loyal. The day bank ikunika ikhiya zendlu yakho. It is Mrs. What you call? These are your keys for your house. Uyisula amehlo uthi yimlo owayedle dustbin, yimlo owayelala phansi, yimlo owayenganakamelo, yimlo owayehamba khasha, yimlo owayebizwa ngamagama. Kwenze njani namhlanje? uJehova sekamngenelele. Shout ngenelela somandla. Ngoba le ncwadi yomthetho uma uyenza kahle lithi uyophumelela kahle. Why? Because the ncwadi inama steps zokuphumelela. Le ncwadi inama ideas zokuphumelela. Le ncwadi inama ideas health yakho. Le ncwadi inama ideas. Le ncwadi na yonke indlela yakho. Yonke indlela yakho le ncwadi. Le ncwadi kahle kahle imap yempilo yakho. Before ikunikeza direction yokusezulwini, ikunikeza direction yokuphila emhlabeni. How to live. So that's why Satan angakuyeka wenze yonke into, but he will never allow you to read the word of God. Two things the devil will never allow you. One, he will never allow you to pray. Two, he will never allow you to read the word. Why? Because through reading the word of God, you will navigate. When you read the word of God has it's a navigation. The word of God can take you to your destiny. When you read the word of God, you find another verse out here. 10 left and 10 right. In 600 meters, 10 left. At a roundabout, take the left exit. Bible into the final verse no Bible. On the 10th traffic cycle, you'll take a right and take left. Basically, your destination will be on the left. Auntie, you have reached your destiny. Your destination. Undlule bese ikhonko. Uthi mina sengicedile umsebenzi wami, wena sowudlulile la ngithule khona. It's a word of God. That's a word of God. Iphethe destiny yakho. Destiny yakho kulo muntu othandana naye. Destiny yakho kulo muntu ohlala naye. Destiny yakho kubazali bakho. Destiny yakho is in the wait. Jesus. Hallelujah. Oh yes. Bangakuzala bakushiye abazali bakho, you will prosper. You just need them because abazali, but you will prosper because why? Your destiny is in the way. Ngemuzo uthi uNkulunkulu watshela uJeremiya, uthi wena Jeremiya ngakwazi useseyihlwile ungakazali. Uthi wena Jeremiya ungakabunjwa sifezela mama wakho uthi mina Jeremiya ngakwazi ngazinqoba insuku zakho. What kind of a yini lento esiphethe bazali? What kind of a tale is this?
mawenza kahle ulandela yonke le mithetho uthi uzindlanga uthi uphumelela kahle. You'll become in estates. Babuza ukuthi wabanjani umuntu wama-property wayithenga kanjani lezinto engaka uthi ngafunda izwi lami ngitshela ukuthi eBhayibhelini kwakunendoda ethiwa Ananias yayinama-properties. But why benemali engaka uthi eBhayibhelini kuthiwa kwakunendoda kuthiwa uJosepha wase-Arimathea lithi le ndoda yayinemali yathenga ithuna kaJesu yodwa. But why benemali uthi nginemali because uNkulunkulu wafunga nokhokho wami uAbraham ukuthi isizwe sakhe sonke siyoba rich. Usho njalo uDeuteronomy uthi ke because it is the Lord that makes every person wealthy. Uthi so that he can fulfill is the covenant that he made with your forefather. uNkulunkulu wanquma abanaAbraham ukuthi akekho umuntu okhonza yena ozosokola. Banquma balithu benza icovenant. Kwathi bonke bayokholwa egameni likaJesu babe sisizukulwane sikaAbraham akekho noyedwa ozobaphuma. Shout, I'm not poor. For the sake of ukuthi awunamali awusiphuwa. Ukuthi awunamali awusiphuwa. Ukuthi awunamali, you don't have cash. Not without, you don't have cash now. But rich ngokwenature yakho njengomntwana kaNkulunkulu. Shout, I'm rich. Shout, I'm rich. Unemali. Kahle wena masuka kaNkulunkulu awusi rich wealthy. Ngoba a rich person and a wealthy person bahlukile. A rich person can be broke, but the wealthy person akakwazi because a wealthy person umuntu onama resources. Umuntu onemithombo yemali. Akanamali onemithombo yemali. So uNkulunkulu abantwana bakhe akabanikezi imali, ubanikeza imithombo yemali. Amen. Kuba ufuna ukunikeza imali, ufuna ukunikeza umthombo la imali ephuma khona ukuze kugeleze iqinile. Shout, I'm rich. I'm wealthy. So if you study the word of God and meditate, you shall prosper. Make no mistake, you will prosper. This book of the this book of the shall not depart. Now, I will depart from the mouth. You shall meditate. You meditate, but you divided by 4 by 5. Number 1, you meditate, but you meditate. Okay, you meditate themselves. You meditate, number 1, you show to sit quietly so and meditate about the word of God. No, meditate with speed. You speak the word of God under the sound of your voice. You're speaking under the sound of your voice. Meditate, number 2, Lord. But that's why clever because the thing is goodbye is going to have your side. Umuntu ngakuzo uthini? Ngilaza neza ngihlangisa insini soyena. Sekukhuluma nawe. Yena insini sifuna wedwa. Mina ngiyaphumelela. Mina nginemali. Oh yes. Mina ngingaphezulu kwabanqobi. Yeah. Mina ngiyinhloko ngisumsile. Mina ngingaphezulu angisiko ngaphansi. Meditate uqala Lord. But it's to speak under the sound of your voice. Meditate, no, verse 2. Always 3, meditate, Lord, mina inhloko angisiye umsila. Mina ngiyaphumelela. Angisukufa ngizophila ngimemezele indaba ezinhle. Mina angithakatheki ngoba bakaJehova abathakatheki. Mina yonke into engenza iyaphumelela. Meditate verse 2 esingakhe lo verse 3. You speaking vocally. But you can meditate verse 4 mangaphosisi.
Loyo bathi you raw. The word of God. It's a raw. You raw the word of God. We are memes. No, not raw. It's raw. Raw like a lion. Now when lion is a little lion. So, no meditate is 4, no. Low is 4. Meditate Otila. Let outside. You don't speak under the sound of your voice. You don't speak it loud. You raw. Ilo moyikhuluma abantu bazabavulumya ngobahlolu kwenzana ngothi mina ngiyaphumelela, mina ngiyanqoba, mina ngiyinhloko, hayi umsulu. You know why kunalo meditation going low and raw? Because but when you raw, it affects your whole system. But when you raw, it affects you. Because umzimba wako sometimes uyafuna ukuzwa into ezo affecta wonke. Also noyikhuluma indlela zakho zibopha. Meditation was followed. Raw. It's the word same. You would. Hey, never forget the meditation law was raw. Umuntu khona ubonda njengebhubesi. Marayikhuluma lento. And it shakes the whole being yakhe. It shakes the whole being. Lento lemoyikhuluma so raw. But it shakes the whole being. Isn't this the song as man as understand? When it shakes the whole being. Your innermost, everything yakho, it rolls. And is affected because kuyenzeka ukhulume into ngomlomo kodwa iphikisane nomzimba wakho. But la kulo raw uthi mawuthi mina ngiyaphumelela, ngiyinhloka, ngisumsila, ngingaphezulu ayingaphansi, konke engikwenzayo ngiyaphumelela. Kunale nkani kamoya that shakes everything yakhe empilweni yakho. Shakes everything. Shakes even the foundations. Okhulele kuwo. One thing is omala in a border manje. Shakes the foundations. Because kunezinto zakini eyifuna mawukhuluma kube sengathi uyibhubesi. Besibona sinesabo siyabhula kodwa khona sishintsha khona sibhole sithi wena ohlezi la uzokho uzunyakaza ukhakazela. Why? Bezamoya lezi. Sangoma esomfazi mara sibhodwa ngathi seyindoda. So but the meditation number 4 is a roaring like a lion. Ila unenkani khona. Ila iminyango ithi vulekile ifire open. Because awusayikelwe idimanda. Tell them I'm a lion, I'm a lion. Tell them I'm a lion, I'm a lion. I roar. That's why I'm calling singers calling us up, but it's just to make them candy mash. So this is Namaka. Where's I go? Can I open his side? To look at them service in a part one. You come back and I was with a pele. Can you fail? I need to wheel and move. I need to fulega. Elame business le phumelela yami into manyenza yenze yonke into engithinta yakha the meditation is on another level. When you speak the environment yashintsha, the nature responds. You shall meditate. Let your key wallet, let your key wallet, let double storage get yard, let motor get 10, let your sit down get 10, get pumele. Shimjamaji,
ishintshe bloodline yakho, ishintshe system yakho, ishintshe indlela okhuluma ngakho. Ngoba amazwi okuphila namazwi okufa asemandleni olive. Come on, roll, lion, roll. Ngeke kuhlale kunje. Awusathi ngeke kuhlale kunje. Uthi ngeke kuhlale kunje. Nkosi ngizwile. Nekhaya liyashintsha. Nesimo siyashintsha. While you speaking, you prophesying. While you speaking, you are declaring. While you speaking, we are calling the things that are not as they are. Shout, I'm roaring, I'm roaring. Shout, I'm roaring, I'm roaring, I'm roaring. Skhatha msabili. Oh, lethe ngiyifundisa zona lezi. Uyakasente ngishoyo. Uyakasente ngishoyo. La amahloni aphelile. Oh, no, sorry. Uzimama ukho kimi.